iDurban City Football Club, abaholi boMotsepe Foundation Championship, bakuqinisekisile ukudlula emhlabeni kabuhlungu komdlalo wabo na-22 uSinamandla Zondi. Lesi sigameko senzeke ngaphambi komdlalo wabo neMilford FC ngoLwesibili ebusuku, lapho uZondi equleke khona ngesikhathi bezifudumeza ngaphambi komdlalo. Wabe sephuthunyiswa esibhedlela, nangaphezu kokudlulisela kwakhe ezimeni eziphuthumayo, umdlalo ube usuqala. iMilford ihamba phambili ngepenalty eshaywe nguSiphamandla Dlabi, nokho ngesikhathi kuyiwe ekhefini, umdlalo ube usuchithwa kulandela izindaba ezibuhlungu zokudlula emhlabeni kukaZondi. Iqembu seliveza ukuthi abadlali bazonikezwa isikhathi sokuthi bazile, kanti umphumela wokugcina womdlalo uzokwaziswa ngokuhamba kwesikhathi. uZondi waqala uhambo lwakhe olukhokhelwayo esemncane neqembu ebelaziwa ngokuthi Maritzburg United ngo-2021. Udlale imidlalo engu-24 kule sizini futhi ube yingxenye ebalulekile yesquad. iDurban City njengamanje ihleze esicongweni ngamaphuzu angu-46, idlula ngama5 kuKruger United esendaweni yesibili, edlale ngokulingana neJDR Stars ngoLwesihlanu olwedlule.